Alright, sanibonani kuphi ukufinyelela khona ezobuciko chat igama uMelisizwe uNgusa umfana wamnomiya owaphansi eFriday kwamnyathi isigodi kwesenkosi uXulu la enqoma khona induna usabelo owakamadela mawuthi uyaqala ke ungena kuleli page ngane yakwethu sicela wenze okulungile vele usubscribe bese uyafollowa bese uyashare ukhombise nabanye ukuthi sesikhona sesingaphakathi namhlanje sithe siyagudla sangena eThekwini sathi sithi sihambela nje sasesihlangana nephara laseThekwini elaziwayo engifuna ulazi ke amaphara ke nawo nganza wethu ayakhuluma ungamthathi ngokuthi umbone ehluphekela noma umthole icoshela udoti bese uyameya wena namhlanje awubone ukuthi amaphara nawo ayikhulumela sawubona phara lesizwe awu kuyaphileka kodwa ngani yakwethu siyaphila kunjani kuwena hayi mina ngihlaze ngiphila wonke umuntu uyazi ukuthi ngiyaphila ongazi ke mhlawumbe ogulayo lalela mina ngiyakwazi ukuthi uvukani ungasemthwalumi kodwa khona lo muntu obuka lapha omangala uthi leli phara elimiselele likhuluma kahle kangaka ubani igama lakhe leli phara ke uvukane bafowethu lo wakanzama isibongo wasePortshepstone emthwalume ozinze khona la endaweni yaseNandi eBhambayi eduze kwaleyo mpahle mana ke wakhetha ukuzinza eNanda iNanda idume ngokuthi neWest uhlala kanjani endaweni neWest hayi uyabona kunento ekufanele uyazi ukuthi yonke indawo ineyiwishi zakhona uma sekuthiwa ngisuke manje ngiyohlala eMlazi ngavele ngifike ngife ku right kakhulu lapha eNanda naleyo West ngicabanga ukuthi ngijwayele mekuthi ikhona kodwa ke angikholele ukuthi into ekhona leyo mana ke kunengoma zakho ezakhayo neziqoqayo kukhona nje enye ingoma zakho ethi mawuke wayidlala mhlambe noma ngabe kuphi lapho idlala khona ubone wonke umuntu ejabula ethokoza engomeni zakho zimbili ukuthi mina ngiyazazi ile nomsizwa bese kuba naledabukisayo iyiphi lengoma wena ngesingaweke oyithandayo kulezi zombili hayi angeke ngikhethe ukuthi khona ingoma engiyithandayo nengayithandi ngoba ezami ngangiyibhale ngokuyithanda kodwa ingoma engicabanga ukuthi iyona efike abantu bathinte kakhulu ile ngoma kaMamncane ethi umenzi uyakhohlwa kodwa umenzi wakakhohlwa isizathu ingoba baningi abantu abaphile ngaphasi kwesithembu isithembu siyaye sibe inkinga ngoba uyawuthola ubaba uphumile washiya imali emakhaya noma ubaba uphumile wayemsebenzini washiya imali ekhaya wathi nisale nifide ingane zami kodwa uMamncane ayishintshe leyo nto afide ezakhe ingane ngicabanga ukuthi nje noma uhlele emakhaya noma ula eThekwini kunabantu egcine njengamanje abaphila impilo ethi ayifane nami nibabona behamba lemgaqweni bangamaphara mase uthi ulandela umgudu wakhe akasukanga ethanda ekhaya wasuswa isimo sika Mamncane yena ngoma engicabanga ukuthi yabathinta kakhulu abantu abaningi le ngoma ethi umenzi uyakhohlwa kodwa umenzi wakakhohlwa ngicabanga ukuthi nala kubuciko chat yona ngoma abantu ekufanele bayazi sifollowe nepage la buciko chat sifollowe nendlela abasebenza ngayo sikwazi ukuthi siphushe nami unenkinga bayafika bakulandela indlela osebenza ngayo bakulekelele lapha nalapha mana ke Vukani ngelanga mhla kufika isimo sokuthi bhala nayo ingoma ekhuluma ngoMamncane ekhuluma ngomuntu ogcine esehlala emgwaqeni wawumuphi umuzwa mhla ubhala le ngoma asikhulumeke ibe ireality uma sikhuluma ireality yale ngoma mina ngikhulele ngaphasi kwestepmother ngahlukumezeka ngikhulele endaweni ekuthiwa kuseUganda eMlazi ngaze ngaphethe ngeqa ekhaya ubaba umuntu osebenza kahle sebenza efemini yaseNempek so ngihlala noMamncane ekhaya kwakunesitolo kumuzi engicabanga ukuthi wawungahlupheki kodwa umuzi engasho ngithi wawubukeka njengabanye abantu engathi ba right endaweni ngoba ngiyakhumbula nje ngisemncane izingane zayifika zizobuka iTV kunale istory zoSolgumede zikhokhiswa 5 nje kube into esiphilayo siyingane kodwa engangiqaphela ukuthi mina noma ngangimncane izinto ezazenzeka einganeni zodadewabo Mamncane wami ngoba uMamncane wami wengenazi izingane ekhaya kodwa izinto ezazenzeka kakhulu einganeni zoMamncane wami zazingafani nezenzeka kumina ake ngenze njenge-example ekhaya kwakuthenga i-uniform ey'ngane zesikole kodwa mina ngangigqoka i-uniform ade ngiyisebenzise ngonyaka ophelile kodwa abanye sibe sifunda nabo bethengele ama-uniform ubaba wami ongizalayo ethengele iy'ngane zodade boMamncane wami ngaze ngadecide ukweqa ngaphindela ekhaya emthwalume le ngafika khona ngakhulela komalume sabegcine ukushona ukusuka komalume ke beze emalangeni ngase ngiyamuva ngiyohlala ekhaya
Mana uvukani kusho ukuthi sizothi ufundile noma umuntu owadecide ukuyeka isikole emva kokuthi ehlukumezeke ngaleyo ndlela. Uvukani akazange asiyeke isikole. Uvukani wafunda wagcina ka standard 9 ngaleso sikhathi sethu bekade ku standard 9 lese unubiza ngo grade 11. Ngafunda ngafika ka grade 11 ngaphasa ngashiya isizathu ukuthi ngishiye ingoba uma wami wesebenza eMandiyeni kwase kuba khona uma ongizalayo kwase kuba khona isimo endaweni eBhambayi la ngihlala khona kuthiwa njengamanje kunomsebenzi ozoqhamuka lo msebenzi ozoqhamuka omunye wobhuti abayekade besebenza kuwona shuthi walimala bekade beya kophanda ngendlela yabo kwase kuthiwa ngoba egcineni bekade sicula isikhathemiya sonke akutholakala umfana wasendaweni ongakwazi ukuthi abambe esikhaleni somunye ubhuti okwakuthiwa uPeru lo bhuti okwakuthiwa uPeru ubhuti ekade ejwayelene nomfowethu engimlamayo ngase ngibuka isimo sasekhaya sokuthi uma usebenza eMandiyeni ngase ngithi mina ukuze ngikwazi ukulekelela umama ongizalayo angiuyeke isikole ngabe sengiyakwazi ukuthi ngiyosebenza kulowo msebenzi ukuze ngikwazi ukulekelela uma wami. Mana ke Vukani before size sambe kakhulu ngifuna ukuthola leyo ukuthi angididanga asingadidi umuntu obekade ebuka mhlambe lolu daba lwethu wena uqala uthi ukhuliswa umamncane ubevele ephila nobabe noma wakhe ephila. Ya ake ngenze kanje ekukhuleni kwami ngikhule ngihlala ekhaya uma ubeshadile unkosikazi oqala uma ongizalayo ngifuna ukuyenza lento ibe clear. So ubaba wezeThekwini evele esebenza ubaba eThekwini ecompany esike ngayibalula ngaphambili. So egcineni wahamba shuthi ubaba wafikelela ukuthi akathola unkosikazi wesibili. Ngesimo sokuthi unkosikazi wesibili okade engenazi izingane ekhaya. Ila ngithathwa khona ke mina ekhaya. Thiwa ngizohlala la eUganda. Isizathu ukuthi ngihlale eUganda ukuthi mhlambe ngithola imfundo eseduze ngokucabanga kwami. Kwahamba kwagcina indlela esengihleli ngayo. Uma yena wa decide ukuthi akasuke ekhaya ngoba umuzwa ungasekho right ubaba esekwazi ukuthi abe umuntu othi uyagoduka kodwa wayijika ewema bayakhumbula abantu abaningi ukuthi mangabe uphathisa impahla noma kwagitshelwa amabhasi aya komthwalume kwagitshelwa ewema kodwa ebe umuntu ophuma ekhaya ophuma lehlala khona eUganda ethu ekhaya kodwa wayijika ewema agcina sephathisa impahla wagcina uma ebonje ukuhlala emakhaya angeke kuze kumsize ngalutho kodwa shuthi kufanele naye agcine sewumuntu oyakophanda ephantela izingane zakhe yagcina balapho okudle ukuthi ubaba usehlala eMlazi uma usehlalele eNanda naye seyiphilela impilo ngeyakhe indlela. Okay kuyezwakala asingaze sande kakhulu ngempilo kaVukani kahle besifuna ukuthola ukuthi uVukani ubani umfokanzama uqhamukaphi kungani into ezeyamgcina yamthatha namhlanje sihlangana naye mhlambe workshop esebenza futhi esifisa ukwazi umsebenzi wakho utholakala kanjani unawo umsebenzi osu-upload einkundleni zokuxhumana. Ngike ngayizama wena bhuti le ndlela yoku-uploada umsebenzi einkundleni zokuxhumana. Njengamanje ngicabanga ukuthi abantu abaningi sebangibuza because ngangibathembisile ukuthi kushaya uAugust ibe sezikhona ake ngibe ngiqonde nje ngo khona izinto ezihlulayo ukuthi sizenze because sisuke singazi ama portfolios ekufanele siwalandele kodwa uzothi uphela lo nyaka ngizobe sengi-right ukuthi egcineni zonke into zami niyithole einkundleni zokuxhumana okwamanje ngisatholakala nje bafethu ku WhatsApp na ku Facebook kusenjalo nakhona ku Facebook angikabi mningi kahle because angikabi nalo ulwazi olwanele kuma platforms lokutholakala ingoma kuma platform lawalandelwayo cha angakabi nawo ingane zakwethu. Kusho ukuthi uqonda ukuthi umsebenzi wakho Vukani sisawuthola kuwena mawuthi phela sikuthola ku WhatsApp akuwona wonke umuntu ono WhatsApp wakho umuntu ozabe no WhatsApp wakho umuntu vele othola ukuthi uchatha nawe nomuntu oxhumana nawe abantu abasakwazi ukuthola umsebenzi wakho yilaba abasakwazi ukufinyelela kuwena ngo WhatsApp. Ngingasho kanjalo bhuti wami kunjalo kakhulu. Mhlambe ubhuti uVukani uyalifuna inosizo lokuthi bamlekelele kum-uploadela ingoma ukuze umsebenzi wakho ukwazi ukutholakala because umsebenzi wakho muhle kakhulu and most use stage izinto zenze stage ngicabanga ukuthi abantu abaningi abangaze bambona uVukani perform stage kufanele bazi ukuthi uVukani wenze njani mase perform stage mhlambe uthola umuntu ozokushutha nayo yonke leyo nto mhlambe lokho uyalifuna inosizo lwalokho. Ngilidinga kakhulu umntaka baba usizo lwalokho ukuze egcineni phela noma kunezinto esithi masizenza njengami nje mina ngicula ireality ngifuna ukuyenza into ngibe sengiyayiveza isizathu sokuthi kuyenzeka uculele umuntu into thoja kezwe emadlebeni
kufanele ayibone abese yayisensa. Ingakho ke mina ngikwazi ukuthi ngikwenze lokho kube ikhombo, ngikwenze ngicule ngibe sengayi-act into ukuze egcinene nalowo muntu ayibone ibe i-reality. So ngingajabula kakhulu mekukhona abantu abafana nabo ubuciko chat bakwazi ukuthi egcineni bangisize nalapha ukuze nami ngelinye ilanga ngibe mhlambe ngiyoba into enkulu nabanye abaqale phambili kwethu bayizinto ezinkulu. Singababala abanye sisukena abasukele phambili kwethu workshop. Namhlanje sithi i-workshop ayincane inkulu workshop because egcineni namhlanje sibabone endaweni ezinkulu siqale nabo la. Lokho sikufakazi siyazi kuthiwa isihlahla samavukane ngoba wonke umuntu usuke ezoyiveza la nala iqala khona sigcine sesimbona esewumuntu osandile. Mhlambe ke okunye mhlambe ongakudlulisa Bhutuvukani kumuntu okathi mina yazi ngiyathanda umsebenzi waBhutuvukani inkinga ngwazi ngizowuthola phi. Mhlambe usiphe uFacebook wakho nje ukuthi utholala kuFacebook bese ushiyela nenamba yakho. Ngizocela nje ukuthi bafowethu umuntu ongangichecka ku WhatsApp ku Facebook wami ungichecka ngesame number nje 063 60 66 283. Igama ke la lento ekubizwana ngayo emculweni mina bafowethu nguvukani wakanzami isibongo anginalo igama lokucula anginalo igama lokuphuma anginalo igama lokungena nguvukani nje finish and clear. Futhi engicela sikulandele kakhulu bafowethu ngicela singakhohlwa ukuthi bonke abantu abenza imisebenzi yokushutha njengabo ubuciko chat ngicela bafowethu sibafollowe senze yonke ngendlela izinto ezimniningwane ngoba egcineni wherever la sikhona baba khona thina la sikhona ibona abasishuthayo baveza imisebenzi yethu singababala babe baningi kodwa njengamanje ngicela ukubalula ukuthi la kubuciko chat akekho umuntu engane kwethu mhlambe kuthiwa wenzelelwa ifavor siyenzelwa nje ukuthi ukwazi ukuthi nangelanga sigame ukuba khona kwenu kwimpumelelo kuthina kwimpumelelo kunina kwimpumelelo esizweni sonke siyabonga kakhulu. Ngizocela ukuthi siphinde futhi inamba yakho ngoba ngenzela ukuthi nongayitholanga kahle ashesha yizwe. Inamba yami nje bafowethu uthi 063 60 66 283. uFacebook Kusenjalo nje ikusay same number 063 60 66 283. Injalo nje bafowethu ikhonkotha yabona ke nje into ebaluleka kakhulu ukuthi egcineni imoto ehambayo ziyayikhonkotha emile inyoni ziyayibhoshela. Kulungile Bhutuvukani before ngikudedele ngifuna ke usho izibongo zakho noma ubusumemeza eyodwa yengoma zakho oyiqhatsha ngayo ukwazi ukuyimemeza ngisho ngathiwa ukho phakathi e-studio. Mina phela angithi ubuciko lobu bukumina ngaphathi khona nje mfenzu yakhohlwa kodwa umenziwa akakhohlwa. Kuba sebakhona ingoma engiyicula abo futhi insizwe ethi icala samajaji nebabhemba asazi bayofika khona icala samajaji neba ushilo bafowethu nobheka icala kumanje usemajajini ufikile umkhwanazi qathatha icala semajajini. Ayike bafowethu ukuzwileke nawe uyikhulumela uVukani wakutshela konke abekufanele akutshele khona. Kumele sizibonge uSimfowami Nomiya ake ngehle ngoba njengestaff cebo ngithi ployo sohlangana kolandelayo nalapho sobe sesikhuluma khona ngento eningi ngisayuyena waseFriday angakashintshi